malibele lihle liviki nonke babukela bakhona emakhaya. Ngathi uNkulunkulu anganisekela nisindise. Ngizinto efuna sikhulekele khona identi sizenze thina ngokwesintu njengomthandazi ngene emanzini ngikhulekela abantu ngiphilisa abantu. Fika la ekhaya sikwenzele-ke ibhavu lokugeza sihlolele amabhavu la ekhaya awasiyo amaningi kodwa nje mathathu ehlukahlukene. Kufanele ngene emantini khona ukuthi umuntu uyogezwa khona ukuthi umuntu uzomdlambula ini isithunywa sakhe mbukelo khona ekhaya. Sikuvela ibhizinisi ibe busy ibe fast. Ngivele inhlanhla into zakho zihambe kahle la ufaka khona ama-CV shiba kwemukela. Akusekho kudinga umkhuleko mbukelo khona ekhaya. Udinga isihlahla udinga isiwasho ubuye kudinga siphahle kwehlukene akufani. Check ukuthi umsamo khulume kanjani ukuze kulunge into zakho. Ungaphuthela kudibana nomprofeti uDlamini Mthandazi use-P38 eMpumalanga ngokuhlala mbukelo khona ekhaya. Umfonela phela inombolo 071 52 92 117 073 1044 262. Kukhona ongashintshi empilweni yakho. Ngayishintsha impilo yakho mina ibe ngendlela ofisa ngayo indlela ofunayo. Sekukhona abasizile babuye ukuze bazokutshela ukuthi udokotela uyasizana kakhulu. Kulaba bakhona emakhaya kusami into zaniziyeza zibhaje kuphi eposini within 5 days wonke kube sekright. Senifoyile ama-track number nine enacela ini iwasho nawo konke lona lokho. Ukula kubusise ungapheli imandla ungakhathali ungavilaphi. Kukhona phasa khona linda kancane. Indlela ihamba ko ungabusayishintsha. God bless you.